Sisi iyiphi into yenu sisi mhlambe into yenu? Okay, sinoma stand sakugcina ukuthi okay hayi siyathandana. Savuma ukuthi hayi sizojola noma stand. Ngoma stand wayefuna manje ngamqomo okay. Angisayikhokhi irent, ngisayikhokhi irent. Uma kusuka lapho shuthi ayi iphutha la bese kugcineni ukuthi ngavele entweni esenza noma stand ngavele ngakhulelwa. Sikhuluma nje manje ngikhulelwa. Inkinga ekhona sekutheni uma stand useyayiphika ingane. Ubuka nginesho kusibeke ngibuke ngale. Phela awukwazi ukuthi uma ngithi ngiyaziwashela ngidunisile ngibhekele umuntu oyadlula ukuwasha kwanomba. Uma ngidunisile seyangibuka yena ngalawo mehlo akhe. Ngayibona lapho ke indaba ukuthi ashuthi iqala lapho. Futhi uma ngiwasha akusamele ngizimele kanje sekumele Ngiyaphileka mfowethu. Ngoba size la sizangizodla amakhekhe bathi yabona. Noma inyama senze braai noma sibuka ibhola bathi. Yeah, sivumani from ivumani film mfowethu. Yes. So usisi la unesikhalazo uyamazi umazi kanjani mfowethu uma ngabe uyamazi? Usisi bekade isiqashi sami salekhaya. Bekade isiqashi noma isiqashi sakho? Akasesizona manje. Oh. Ngoba akasasebenzi noma susuthi. Ngisuthini bhuti. Okay, sisi ungasho nje kabanzi ukuthi yini mhlambe esiselayo ungabe ngathi ngiyadelela mhlambe. Okay, ngibabizile ubhuti lapho ngabizele wena ukuthi ufuna ukuvuma lesisu lesi osiphikayo. Hayibo. Isisa senze njani? Leso osiphikayo sisu. Angihlangana nasisi mina. Awukwazi ngihlangana nasisi, mesihlangana so 20 na ukwazi umtshozo zohlangana. Zongahlangana nesisa phambili kwesikhathi. Ingaze ngivukele umoya wami uzokhuphuka. Kodwa ngathi ungangena la ngoba vele unako ukuyoshukela. Uma ngoba unako ukuyoshukela. Hayi into zakho uyazenza vele. Khulileka. Cela umela lathi umkhona. Ngiyacela phuthume la muntu umkhona kona sokhuluma sezizwana. Ngeke kwenzeke lokho. Wena into ezokwenza uzolalela la, uzolalela. Lalela. Abobhuti wami. Sure. Lo sisi lo. Uyinkinga kabi lo sisi lo. Savumelana na ukuthi sizohwela. Obhuti angimemanga ama-TV mina la kwami mina. Ulosisi omema ama-TV la kwami. Sengiyelubele ama-TV la kwami. Mina yabo nje manje kube kuyenzeka manje. Ngabe manje sengibambe ngamginga phansi manje. Ile ndoda ephambi kwami lo ngiphazamisayo. Ngabe muginqa umuntu wesifazane phansi sona sibonele sihle. Cha akukho sibonele nesifundo la uyena oletha ama-TV kwami. Ngiyafuna ama-TV mina la kwami. Yena oletha ama-TV. Yabona le ndoda liyangiphazamisa nale ndoda le. Le ndoda iyona inkinga manje. Siswami. Mina ngiqedile ukukhuluma nawe, mina lalela abantu ababizile. Yabo siswami, yabo lo sofa lo. Uyaqina ukuhlala kona. Mina akaze ungitshele ngosofa la. Ngoba yini? Ngathi ungikhwela lapha ungekho usofa ungitshela ngawo. Ungitshela ngalo. Sesivumelene nje nawe. Cha, ngoba lo bhuti lo. Lama-TV ngiyamngaphi nawo. Khathele wena mina. Ingazi uma ngane bhuti ngiphazamisa. Cabanga sekubuka le video nje uzolwisa umuntu wesifazane. Mina ngale TV lekhaya. Uzobona. Mina ngale TV lekhaya. Phela vele uvulele kwayo sango lapha phezulu. Yonke ngazi ivulwa kanjani phela kanti ngabe ngumfazi wala ekhaya. Kanti ngabe ngumfazi kuphekela.